Isolomoya TV. Sizothanda ukubulisa futhi mkhulu kuSolomoya TV i-channel ekhuluma ngezemimoya nama topic ajulile okuyinhloso yawo ukuthi asize abantu ukuthi babe ne-understanding engcono ngendlela imimoya esebenza ngayo. Amen. Ngiyacabanga mkhulu i-topic yanamhlanje ijule kakhulu ngoba i-affecta isimo somuntu nemimoya. Yeah. I-topic yethu ikhuluma ngokudalwa komuntu neimpande noma ukuhlangana impande ihlangana kanjani nomuntu ukulungiselela ukuthi imimoya iphakame. Yeah. Le topic mkhulu ibaluleke ngendlela yokuthi isitha sabantu esikhulu ekuphakameni kwemimoya into abangayicabanga. Indlela esidla ngayo, yebo. esiphuzayo, Yebo. izenzo zethu, Yebo. zonke lezi zinto lezi nkulu zenza ukuthi kube nzima ukuthi kwelemimoya sikwazi ukuxhumana. And iqiniso ukuthi izitha zethu noma izitha zobaba mkhulu yinto ezaziyifuna. Yebo, ezangena ngayo kithi. Sisizwe simnyama asazi ukuthi isitha sethu esikhulu yiloko esikufaka emlonyeni. Yebo. Okungekho okusho ukuthi ngalento esilungu okuthiwa organic. Yeah. Into ezikhulele ngendlela okumele ikhule ngayo. Sidla ukudla okunama preservatives, sidla ama poison every day. Asazi nezigulo seziningi. Yebo. So bengicela ukuthi kulesihloko sanamhlanje mkhulu. Usicacisela ukubaluleka kwempande in relation nomuntu nokukhuliswa kwemimoya ukuthi umuntu uhlangana kanjani ukubaluleka kwempande nenyama noma umuntu ukuthi akhule ngokwemimoya. Ngizokunika wena uqala ubulise mkhulu usho ukuthi utholakala kuphi usebenza kanjani and then singene ku topic. Sibingelele wonke umuntu obukela iSolomoya TV. Sibingelele nje ababukeli bethu, sibingelele abathukuli bethu, sizobingelela ithunywa zizonke, sibingelele omkhulu, sobingelela umveli nqane noma imvelo nqane, sibingelele umlenze munye, sibingelele izwi lomoya okuyilona elamemeza wadaleka yonke into. Ya sibingelelile nje sizongena ekuhlanganeni komuntu nezihlahla noma neimpande noma nezitshalo. Yesithinta indaba enkulu. Sizothinta umhlabathi. Sizothinta lapho kumila khona izihlahla, kumila khona izitshalo, kumila khona izidlo zethu esikudlayo. Yebo. Izifo izilwane ziyayithola izifo. Izilwane zinazo izifo, izilwane ezihlala egangeni. Isikhathi esiningi asinazifo mkhulu. Hayi, angithi zidla okwemvelo. Nje. Zidla okwemvelo. Sizokhuluma ngokuhlangana kwani komuntu nempande noma nezihlahla noma nezitshalo lokho esikudlayo. Sithinta indaba enkulu. Uyazi ngendlela abantu bokufika abahlakaniphe ngayo. Ngendlela abantu bokufika abahlakaniphe ngayo. Endulo noma emadaleni noma kokhokho bethu besiphila ngezitshalo ngemvelo, siphinde siphile ngenyama elokhuzanile esizingelayo. Bekukhona abazingeli ngoba besilisa bebezingela isikhathi esiningi, abesifazane betshala bephinde futhi, okusho ukuthi ingakho kuthiwa uMotherland ngoba imvelo iphethwe umhlaba noma umhlabathi. Angithi yebo, okusho ukuthi lapho sekwela kubomama. Yebo, size lapho ke kuhlanganeni komuntu nani nomhlabathi noma nemvelo noma nezitshalo nezihlahla nempande. Yebo. Uyazi thina nezihlahla siyinto eyodwa. Thina nemithi siyinto eyodwa.
Yebo, thina namakhambi siyinto eyodwa. Ngingalibaleki ikhubalo ngoba ikhubalo ukuhlangana kwamakhambi nomuthi nani nezilwane. Sikubeke eceleni nje lokho. Siyinto eyodwa namakhambi, siyinto eyodwa nomuthi, siyinto eyodwa neimpande. 3 wesihlahla. 3 1 wesihlahla. Okay. Isihlahla into esibambisene kuyo nesihlahla noma namakhambi umoya oshisayo esiubiza phecelezi ngecarbon dioxide. Umoya onjani oshisayo esiubiza phecelezi ngani ngecarbon dioxide. Okay, ivela nini ke le carbon dioxide ihlangana kanjani nomuntu nani nezihlahla noma nemvelo noma nezitshalo? Ihlangana lapha masithi kuba mnyama khona noma kungena ubusika. Kakhulu izihlahla zifuna lapho ini icarbon dioxide. Mangena ubusika noma okuyiwinter phecelezi noma kusebusuku. Ngalesikhathi kusebusuku kuyasokama. Kuba khona moisture. Yebo, ukusokama, ukumanda, ukubanda. Ukhuphuka ukubanda. Ngaleso sikhathi ihlathi noma izihlahla zidinga icarbon dioxide. Nawe mase kusebusuku, ingakho kwakusebusika bese kuyasikwa utshani ngoba kwase kwakhiwa amaqhugwane ngoba sekuzoba njani? Sekuzobanda. Kwakhiwa lezi zindlu zotshani ngoba sekuzoba njani? Sekuzobanda. Ubusika ngokusika utshani ngoba sekuzonjani? Sekuzobanda. Sesifunani? Lemfudumalo lokhu kubasa. Izihlahla lapho seziyoma kuvela izinkuni. Sizokwenzani manje? Sesizobasa. Sesizosika utshani sakhe izindlu ngoba sesifuna ukukhuseleka. Sekuyashesha nokuba mnyama inkwindla nobusika bokusika bamasiko. Yebo, ngize lapha ke kuhlanganeni komuntu nomuthi. Umuthi okusho ukuthi into eyodwa le. Ukuphila umuntu ukuthola kumuthi noma ezihlahleni noma kumakhambi noma kumpande. Bafikile abelungu bathu 3. Bebesho ukuthini mabethi 3? Bebesho impande, isiqu namagatsha. Noma namacembe ke nefruit kuyaphezulu. Isiqu noma impande, isiqu yini? Amagatsha. Esihlahla. Isintu sethu leso. Umhlabathi uhlangana kanjani ke nomuntu? Uma umuntu esho siyamncwaba, simncwabe phi? Phansi kuphi? Emhlabathini. Izihlahla zimila phi? Emhlabathini. Ocaza ngokusobala ukuthi umuntu nemvelo bayahlangana. Umuntu nezihlahla bayahlangana. Umuntu nomuthi bayahlangana. Umuntu namakhambi bayahlangana. Umuntu nempande bayahlangana. Zonke lezi zinto ivele etshalweni zethu. Manje sizoba nenkinga phakathi komuntu nezihlahla uma sizothi singabantu asiwufuni umuthi thina. Mina umuthi angufuna ngiusebenzisa umuthi mina. Umuthi angiusebenzisi mina. Uma ungawusebenzisa umuthi, ngcono usebenzisa amanzi ngoba wena udalwe ngamanzi. Uma ungawusebenzisa umuthi, amakhambi, zimpande, ngcono sebenzisa amanzi. Ngoba wena udalwe ngamanzi nani? Nomhlabathi. Udalwe ngamanzi nani? Nomhlabathi. Ingakho umzimba wakho uma sewephumile umoya oku3 amanzi, umzimba
umoya. Bathathu. Umoya, amanzi, umzimba. Bathathu. Noma zihlahla, noma zimpande, noma okuluhlaza. Luhlaza. Umoya, amanzi, luhlaza. Hey madoda. 3 isihlahla lesi. Impande, isiqu namagatsha. Bathi ngolimi lwabezizwe istem. Bathi stem. Bathi kunama leaves. Zonke lezi zinto yebo. Impande, isiqu nani namagatsha. Uhlangana ngaphi ke umuntu? Mawungcwaba umuntu, mayeshona umuntu, umgqiba phansi emhlabathini. Uyasmeltha lo muntu. Kutshaleka lobu uNkulunkulu loluketshezi ngalesikhathi esmeltha lo muntu uphendukane amanzi aphenduka umhlabathi. Lo muntu lo azophendukane umhlabathi. Ngalesikhathi aphenduka umhlabathi kumila isihlahla la. Siyamila lesihlahla lesi. Uyasidla siphuma amafruthi, siphuma impande, siphuma amagatsha, amacembe ngokunjalo ngokwehluka amakhambi okumila phansi. Uyafika wena uzomba impande ekujuleni kwayo. Uzoxebula amakhasi esiqu noma uzoxebula ini izihlahla, uxebula umzimba waso. Uzokha amagatsha namacembe nefruthi uma ukuthi isihlahla esimila ifruthi. Uzodla okusho ukuthi udla abaphansi, udla umuntu wakini, udla imvelo. Lo muntu lona ungena ngeimpande. Kuwe ungena ngezihlahla, ngesiqu, ungena ngamagatsha, ungena ngamacembe, ungena ngefruthi okungelemvelo. Ngalesi sikhathi sithola ichemical okungomanyolo okuyini sizobulala lobu uNkulunkulu balenhlabathi. Sikwakhe kuphume isikhwebe singaka sombili. Sekufile lobu uNkulunkulu sesikungezile. Asithathanga kunjalo. Athi mina angiyisebenzisi imbiza mina yomelaphi wendabuko ngoba ayikho pure, ayihambanga yocwaningwa kuphi emalaboratory noma ezikhungweni zokucwaninga. Angifuni mina, ngifuna iphilisi ngoba kuthiwe iphilisi beyitshela ukuthi elokuphilisa. Wathi ufunani ilokuzana umjovo ngoba ufunani ukuphila. Akuze ukuphilisa, kuzokubulala. Ngeke kuze kuphilise khohlwa, kuzokubulala. Into ebalekile ukuthi uthathe imvelo njengoba injalo, uyisebenzise njengoba injalo. Ungayengezi, ungayihlanganisi, ungayenzi lutho. Isebenzise njengoba iyiyo, ngeke uzugule. Thobo. Njengoba iyiyo, amanzi makuthiwa aphuze eyiwo. Njengoba enjalo. Umfowethu wakhuluma ngokudla esikudlayo. Kunokho drink, kunazo zonke lezi zinto inama chemical. Ichemical iyayibulala into ubumvelo bayo. Sinama minerals, sino gold, sino silver, sino banibani. Sifuna ukubamba, siba modify, sibenze yonke lezi zinto, siba grind, sibenze yonke, sibapheke, sibafaka ichemical. Sitshela ukuthi use ugold, akusesi ugold. Sakuyinto nje efileyo. Mawusuyifaka ichemical, sakuyinto efileyo. Umuntu umayefa, sithe ushona emhlabathini. Kodwa umuntu umayefa, manje usesiwe ibhedlela afika akhishwe ubuchopho, akhishwe ingaphakathi lakhe. Asamudli manje natural. Asamudle emhlabathini, asamudle empandeni. Lo muntu lo sesimudla phi? Yena ewuye njengoba enjalo. Ngaleso sikhathi ungcolisa leli igazi la kwamazibuko. Ngani ngamaphilisi akhiwe amathumbu kaMthembu noma kaButhelezi.
Uwenza kanjani? Usukhipha ngitheni mina igold uyayimba. Uyimolde, uyipheke, uyithulule, uyifaka amakhemikhali uyenze yonke into iphume eseyicwebezela seyiyiyo. Uyitshela ukuthi wena hayi ngine gold. Usukubulela kwemvelo kuyo. Waveza kokuvela. Umuntu uyafa shone simngcwabe phansi komhlabathi. Kusimelthe lenyama yakhe. Siyidle impande naseyihlahleni thina. Kodwa umuntu manje mayefa usiwa esibhedlela ayoqaqwa. Bamkhipha umqobo, bamkhipha amathumbu. Bese beyokwakha amaphilisi ukuthi kuthiwa zophilisa wena. Ngaleso sikhathi ungcolisa leli igazi eliphila kuwe. Awukuthathanga kuyimvelo. Ukuthathe sekuwakhiwe. Sekubulewe lobu umvelo. Manje umuntu nesihlahla into eyodwa. Umuntu nempande into eyodwa. Umuntu nekhambi into eyodwa. Sithe sikhuluma ngokuhlangana kwani komuntu nempande nezihlahla nezitshalo okungamakhambi. Uyazi ukuthi into zethu njalo zonke ziyaphendula. Emzimbeni sinawo amasosha, kuthiwa amasosha omzimba. Emzimbeni sinawo amasosha. Sinane emzimbeni sinamabutho. Ngoba amasosha asuselwa kumabutho. Kwathathwa indlela abantu abamnyama abebakha ngayo abantu noma izilwi izimpi noma amabutho kwakwenziwa amasosha. Ngiyothula ke ngesinye isikhathi ngoba kuzovela nomoya wamajaji lapho. Uma kuzovela amabutho ngithi mina amabutho amasosha esilungu. Nesilungu amasosha. Ngesintu sethu amabutho. Kuthathwe abantu abade laba abanobukhosi. Kwenziwani amajaji asenkantolo laba bathatha bani beyinqumo. Kanti bona besinamakhosi thina. Amakhosi asukaphi? Asuka kulabo abantu abade. Siyayithinta indaba yokuhlukana komuntu nenguni ukuthi buvela kanjani ubukhosi. Ngoba labo benguni abakamlenze munye, abobunye, abenhlangano. Ngiphume kancane ehlokweni. Kodwa nje yona ilapho indaba yani yalabo abantu bezizwe abaqhamuka bezoshintsha bethi khona amajaji khona amasosha. Uyabona? Nasemzimbeni kunjalo amabutho akakithi ayesebenzisa intelezi. Intelezi zimbiwapi? Phansi. Intelezi zimbiwapi? Phansi. Intelezi namakhambi into eyodwa zimbiwapi? Phansi. Zimbiwa kuphi? Zimbiwa phansi. Mangithi mina kunegold, kunosilver, kunani izinto ezinjani eziphila ngaphansi kwane komhlabathi. Izihlahla zikumunca zikudonse ngeimpande sikudle thina ezihlahleni sithola uzinc, sithole uiron, sithole ucarbon, sithole yonke lento sithola ezihlahleni naseimpandeni njengoba zinjalo kuma fruit kuzitshalo sikuthola naturally. Hayi lokhu okuzohamba kuyokhandiwa emalabholethi. Okuyizona izinto ezibulala lo mzimba ziwenze ube disconnected nabantu baphansi nokhokho bethu nemimoya yethu. Izimpande ezihlanza igazi, izihlahla namakhambi ezihlanza igazi. Bengiselapha ke emasosheni. Kunamasosha omzimba aboostwa zihlahla ngoba izihlahla zimunca naturally ama minerals nazo zonke lezi zinto zama vitamins nomuntu imbala mayise simelthile uphenduka lama minerals nalama vitamins ngoba engcwatshwe kulomhlabathi lo. Ngoba ungcwatshwa wena okusho ukuthi ukufa kuyimvelo. Siyokhuluma ngoNkulunkulu wokufa ukuthi uvela kanjani uNkulunkulu wokufa. Kungani kukhona uGod of death. uNkulunkulu wani wokufa. Sasibuyisela ukuphila komuntu kongumnini.
madoda. Hey, siyapi manje? Yebo umuntu simenza njani? Simtshala phansi emhlabathini noma simncoma phansi emhlabathini bese simeltha ubumvelo bakhe bese sibudle empandeni ezihlahleni. Nakuzo zonke lezi zinto asimthathe njalo sisebenzisa izicubu zakhe. Bese sakho kungokwethu. Ngoba sesikubulelo kwemvelo. Asiwathatha gold no zinc no iron sibambe phansi sibakhe sibagrind sibafake kompushini sibafake kuphi ngoba sibulala lobu bumvelo. Sibulala lobu bumvelo. Into abalekile lapha dlana izimpande njengoba zinjalo ukuze wakheke emzimbeni. Izintelezi bezigxotshwa zinikwa amabutho maye empini ukuyodida nokwakha amandla omuntu ukuthi enze njani ayokwazi ukulwimpi. Uma uthatha intelezi uyenza imbiza uyenza isiphungu uyiphuza uyichatha impande ezinye zeintelezi ezingena kuphi eimbizeni ufaka natural kuwe ukuthatha njengoba kunjalo wenkosi yami kuyodalani kuyolwa izimpi kuyovuselela amasosha omzimba kuyolwa nezifo emzimbeni. Sino carbon dioxide sino oxygen. Ihlathi uma kusebusuku likhipha ukubanda uvuka umsokama uvuka umsokama. Uthi uma uvuka umsokama lidinga le carbon dioxide ukwenzani ukufudumeza izihlahla ukuze zihlale ziyizo izihlahla ngoba izihlahla uma sekungena ubusika sekunokubanda ziyoma akusekho ukufudumala ayisekho i-carbon dioxide. Ingakho umuntu nesihlahla bezobanga i-carbon dioxide nini ebusuku abanye bazobabhodle ngokhalo okukusuza maye phakathi engutsheni athi uyayifudumeza uyayifudumeza okusho ukuthi umoya we-carbon dioxide uyakufudumeza. Ingakho uma kusebusuku ubanga nesihlahla i-carbon dioxide okuwumoya oshisayo nibangani i-carbon dioxide ngoba nalo lifuna ukufudumeza izihlahla nezitshalo. Nawe ufuna ukufudumala ngoba kuyabanda ebusuku. Ilapho nje umuntu uhlangana lapho nesihlahla nemvelo eluhlaza noma izitshalo noma amakhambi noma impande. Sine impande ke impande zisithela ngithi uyibona impande makukhona isihlahla. Kuyenzeka phela ivele uma kuguguleke ini umhlabathi. Kodwa nje impande siyithola phansi zijulile zelapha injulo ziyisisekelo zilimumva lethu makuthiwa sibuyele empandeni kusho ukuthi asibuyelene emumva lapho sasithola khona ukuphila ziwukuphila zimunca lama minerals nalama vitamins wakhuphula ngesihlahla thina sidlaphi esihlahleni sithola ifruit sithola amagatsha sithola yonke lento sidle abanye badla ingqabu okunye bekukhona amakhambi sithi omakhwari omashaqa. Ishaqa ke belisetshenziswa uma ingane ithulula silidle sithi ayilento iyashaqa sihamba siye egangeni siyokwelusa sithola lezinto naturally iron ubathola naturally udla izitshalo nkosi yami no carbon nazo zonke lezi zinto izitshalo ezisebenza ngekhanda. Manje asiyeleni ukufaka amakhemikhali emzimbeni yethu ngoba ukudla sikudlayo asenakho ukudla amazibuko sethi asingadli manje asingadli ngoba ukudla kupoisoniwe. Yebo kupoison lokhu ukudla sikudlayo yikona okukhanda itabani yikona okukhanda izigulo izifo lezi eziningi kuningi bafowethu kuningi ikona okukhanda laba abantu abazulazulayo babona emgwaqeni enithini nabayahlanya. Kudala into eziningi ingane iyashesha ukudevelopa ivele ibe ndala incane ingane ikhule njengomlungu ngoba abelungu basithathile bafuna ukuthi siphile impilo yabo. Ingane manje singena esikhathini yesifazane ingena ina 9 years. Awucabanga umuntu ongazala umuntu engakaqini nje ena 9 years azala umuntu 9 years inkosi yami azale ngoba phela mawuqala ungena esikhathini ukutshela ukuthi iqanda lakho seliyavuthwa selingakwazi ukuthi lenzeni likhanda umuntu.
Uyayibona manje leyo nto leyo. Yilokhu kudla sikudlayo. Imizwa, imimoya idalwa yilokhu kudla. Idalwa yilokhu kudla sikudlayo okungesikho kwemvelo. Ngizuleke nasemisakazweni manje kuthiwa sekuzokwakhiwa inyama ezokwakhiwa elaboratory engasuselwa ngisho esilwaneni. Ayisayisapha emadoda. Isikhona kwaMcDonald, namabhege nwadla kwaMcDonald. Ilezi inyama ezakhiwe phesheya zabuya zalethwa la zakhiwe elaboratory. Azikho azinabo ubumvelo. Hey Nkosi yami angazi mina, angazi ukuthi ngifuna ukuthini kimi. Kodwa nje akwesibuka lento ukuthi impande sizihle ngendlela okuyiyo. Impande sizidle ngendlela okuyiyo, imithi sidle ngendlela okuyiyo, amakhambi siwasebenzise enjalo, singafuni kuwasemalaboratory. Ngoba mawusukushintsha sekuyenye into. Nabantu akungakhiwa amaphilisi ngezicubu zabantu. Ngithe angeke ngiliphathe ikhubalo ngoba ikhubalo selihlanganisa imithi namakhambi nezilwane. Nazo zonke lezi zinto imithi lekhulumayo sekuyinto yokwakhiwa nayo lento le yamakhubalo iphathi yamakhemikhali iphathi yamaphilisi into yamakhubalo akwebe ibeke nje eceleni ngoba isoni kulezi zinto esizibalayo zemvelo. Isoni iyamosha kulezi zinto esizibalayo zani zemvelo. Ngoba abantu bagijima bayoyilanda leli khubalo balisebenzisela isebenza isikhashana seliphelile. Ilwane ebusika ziyashelwa amafutha ziyonda ebusika. Okusho ukuthi isikhathi sasebusika izinto zamakhubalo ziyaphupha. Asazi kodwa omunye uyokuphikisa mayethanda ukuphika kodwa iqiniso ngizokutshela. Mawuthanda ukuphika uzophika kodwa iqiniso ngizokutshela mina. Amakhubalo awasiyiphathi yokwelapha. Amakhubalo ayinto eyenzelwe ukulwa ngoba ifakilwane. Yenzelwe wenzani? Ukulwa ngoba ifakweni ilwane. Isilwane ngokulwa. Isilwane ngokulwa. Kuyayingcolisa imvelo. Ngoba usukwenzile, usukwakhile, usukhubile. Usukwenza umkhuba. Usukhubazile. Usukumoshile ubukona. Besikhuluma ngesihlahla noma ngezitshalo noma ngamakhambi nomuntu. Umuthi umuntu. Umuthi umuntu. Uma uthi nomuntu uyakhula ame athi umuthi umuntu. Hayi mina angazi ongezwanga lapha kushuthi ngabe angeke aphindezwe. Angeke aphindezwe. Angeke aphinde Nkosi yami ngeke uphinde uzwe mawungezwanga la. Okay. Yeah. Mkhulu ngiyacabanga ukuthi sokucacisile okuningi. Yebo. But uextenda le question sizokwazi ukuthi nayo sigoqe ingazodlela abantu idatha. Kulento yokuphakamisa imimoya ngempande. Yeah. Ukwehluka kwemimoya ngabe lokho kuhamba nokwehluka kwempande. Imimoya ethize iphakama ngempande ezithize. Umuntu kumele adle impande ethize ukuthi iphakame imimoya ethize. Umuntu kumele adle ukudla okuthize ukuthi iphakame imimoya ethize. Ngabe mkhulu impande nokuphakama kwemimoya ngokwehluka kwayo. Nazo neimpande ukuphakamisa imimoya ngokuhluka kwayo ziyahlukana noma impande impanje noma yini? Yebo, ziyehluka khehla lami. Ziyehluka. Ngizochaza nje bese ngiyajula. Sithe impande imila ngaphansi komhlaba okusho ukuthi sithele, okusho ukuthi ijulile. Yini impande? Impande njalo ijulile impande. Okusho ukuthi emimoyeni impande isebenza kule mimoya ejulileyo. Uthini manje? Yebo, emimoyeni impande isebenza ngale mimoya enjani? Ejulileyo. Uma sizohlambulula imimoya, angithi sihlambululana imimoya, sisuke sihlambulula umzimba womuntu ukuthi imimoya imembathe
ngendlela okuyiyo sihlambulula ini umzimba womuntu ukuthi le mimoya iwenze imembathi ingasondeli imoya enjani imoya emibi ungasebenzisa amagxolo okuyisiqu sani sesihlahla ungasebenzisa amagxolo namagatsha okuyini isiqu sani sesihlahla okumzimba wani wesihlahla okusho ukuthi usebenza lezo zinto ukwenzani ukuhlambulula zingazodwa ngoba imimoya esembathayo ihlukahlukene futhi ijulile eminye yayo okusho ukuthi ukuhlanza nje kuyosebenzisa igxolo isikhathi esiningi ingakho kuthiwa kwimimoya kunendiki indawe inono liyigxolo umqaluthi inono makuthiwa landa impande babayo yenono ukuze ugezeke ukuze ugezwe kukhulunywa ngegxolo eliwumqaluthi yilona nono ke impandeni lelo eligeza imimoya yamanono noma elihlambulula lezi zangazi namakhehlo okulindiki nendawo hlambululani ihlanjululwa yinono okusho ukuthi okuhlanzayo kuligxolo esihlahleni okuzohlanza umzimba wakho ukuthola emzimbeni wesihlahla okuzophakamisa nokuzokhuphula okweyimpande impande izona ezenzana ezikhuphulayo bese siyahlanganisa siyathaka bese siyathakatha ngoba ukuthakatha ukuhlanganisa sihlanganise sikusithi sihlambulula sibe siphakamisa empandeni izona eziphakamisayo ngoba zikhuphula lomsoco ziphakamisa lomsoco zikhuphula lama minerals lama vitamins ziwaphakamisa empandeni ekujuleni zikulanda ekujuleni uma sizophakamisa imimoya ufuneka impande sesithakile sesihlanganisile namagxolo siyahlambulula ngapha siyakhuphula siyaphakamisa okusho ukuthi impande zisebenza ekuphakamiseni amagxolo asebenza ekuhlanzeni ngoba uwathola emzimbeni amagxolo uqebule emzimbeni uthi uhamba uqebule ilokhuzana igxolo noma ubulawo obomvu usuke kukhulunywa ngokuhlambulula khulunywa ngokuhlanza bese ke sibuya sibani nokhamba lokuhlunga imimoya ukhamba lokuhlunga imimoya usebenza ngalezi zinto ezisefa umoya lezi ezivunguzayo kanje sesikhuluma ngamacembe manje sikhuluma ngezinto eziphezulu manje intshakaza sikhuluma ngezinto ezingamacembe ezivunguza nomoya izona ezisefa umoya kuthathwa zona zonke ngokuhluka kwazo kuthathwa zona amaqabunga aphezulu asefa imimoya ngoba izihlahla ingezokusefa amacembe angawokusefa imimoya ngalesi sikhathi abelungu besisusa endaweni zethu beyosifaka emalokishini badedisa izihlahla bagunde ingakho kuthiwa ungagundi ungavuli itha mawuphupha itha uphupha ubunzima okusho ukuthi uhlukanisiwe nezihlahla imimoya ngeke isakhona ukusefeka ingakho sembathwa imimoya engcolileyo ngoba siqhelelene nezihlahla siqhelelene neimpande siqhelelene nemithi okusho ukuthi lokho kuwokuvunguzayo kanje okwemimoya okokusefa imimoya sinokhamba lokusefa imimoya kuthathwa amaqabunga ngaphezulu kuthathwa izihlahla ezihlahleni kuthathwa lamaqabunga avunguza umoya konke lokho kuvunguza umoya okuthi makunomoya ukubona kwenza nje kuthathwa khona bengithi ubuza lapho imimoya ukuthi ihlangana kanjani nezihlahla iphakama kanjani igezwa kanjani empandeni noma egxolweni noma emahlamvini nasemacembini ngiyacabanga ke mkhulu ukuthi abantu bayayibona lento bengisho jula kwale topic yebo ngoba sineyinkinga eziningi nje ngokubona kwami siyabantu abamnyama
siqhelile kakhulu singacabanga ukuthi siqhele ngokuthi sisuke nje emakhaya kodwa siqheliswe emimoyeni noma ekutheni siconnecte nobabamkhulu nobabamkhulu ngendlela esiziphethe ngayo ngendlela esiphila ngayo ngendlela esidla ngayo kodwa mkhulu kubalekile ukuthi kuyonke into oyiphawulayo kube khona isombululo lento okuthiwa isombululo ukuyigoqa mkhulu siyavala manje idatha seyidleke kakhulu yabantu ngabe uyakwazi ukusiza abantu ukuthi bayihlambulule imimoya uyakwazi ukusiza abantu ukuthi bahlungahlunge imimoya ngoba mkhulu bayiphakamise futhi kunabantu abahambile bayothwasa kungamelanga benze kanjalo kunabantu abahambile bayengena ephehlweni bengahlanzanga imimoya ungena nje ephehlweni uhamba nemimoya engcolile umangela ukuthi indaba izinto zakhe zingahambi kahle indaba engaxhumani nabantu bakubo engaxhumani enye into nje seceleni mkhulu abantu abangayazi abangayibheki kune technology namhlanje uhamba amalokishi futhi nasemakhaya kunamathawers zonke indawo abantu wenzile izinto uhambile wayemuntwini endabuko ukuthi amsize akasizakali qonise nje ukungena emlonyeni amathawa la asuselwe ihlahleni ukuphakama kwesihlahla nje ukuthi asuselwe ihlahleni asuselwe kubantu asuselwe kuyimithi amathawa wakwazi ukusefa imoya ayidonsa yonke ayidonsa ayibuyisa la manje qhubeka kahlala manje ayidonsa lemimoya le mimoya uyithathile uyifaka ejardini omunye uhamba nawe epokuthi aphakathi khiphira leshi imimoya engcolile umangala ukuthi uhambile wayemuntwini wangathola usizo kanti kunezinto eziseceleni esingaziboni so into engizama ukuyishona mkhulu noma ukubuza ukuthi ngabe uyakwazi ukuthi usize abantu kuzo zonke lezi zinto ukuthi at least bazame ukuthi babuye ezintweni zesintu kwenzela ukuthi bazokwazi ukuxhumana nabakubo bazi ukuthi inkinga zabo yini umuntu ezixhumanisele yena ngokwakhe ngenxa yokuthi ehlanzekile nabakubo akwazi ukuza nama solutions akhulume nabo bakwazi nokumvikela siyakwazi ukuphakamisela imimoya siyakwazi ukuthi sikhuphulele sikwazi ukuhlanza sikwazi futhi ukuhlungela lemimoya le ngizothi nje ukungena kancane ngene nje kancane kubalekile ukuyithinta impande kubalekile ukuxhumana nezihlahla zinjalo kubalekile ukuxhumana namakhambi enjalo siya la ekhaya sihlambulula imimoya siyiphakamise siphinde futhi sikwazi ukuyihlunga imimoya siyakuhlambulula sikuphakamisele sikuhlungele ngoba ngeke uhlunge into engaphakeme ngoba mawuthi uhlunga imimoya umoya uphila phezulu manje uzoyihlunga kanjani into ongayiphakamisile wabayihlunga into ephansi la uyihlunga into ephansi ephansi uyayihlambulula ephansi uyayiphakamisa ingakho imimoya yezulu lokuthiwa imimoya yezulu uyemukela ngoba isuka phezulu yenzani yehlela kuwe awukwazi ukuyemukela ungayihlungile ngoba manje uzomukela yonke lento yazi Nkosi uzomukela yonke lento kahle ngila ethenini kubalekile abantwana bethonga ukuthi uhlambulule uhlanze wembuleleke uphinde uxhumane nabantu bakini ngoba awukwazi ukuthi uhlanzwe ungaphuphi ngoba sihlangana ngamaphupho manje ungadonsi ngomoya ngoba akekho umuntu ongakwazi ukudonsa ngomoya njengamanje njengoba imimoya iphakeme kanje akekho umuntu ongakwazi ukudonsa ngomoya akufana kudala vele bengasetshenziswa imoya bebeyiphila imvelo bebengadingi nokconnecta bebeyiphila ngesilungu kuku bloodline kuphila kuwe uzalwe nakhe egazini awukwazi ukufundiswa into ephila kuwe kodwa ngoba sehlukanisiwe sidisconnectiwe ingakho sekufanele senzeni sifundiswe siphinde futhi sihlanjululwe siphinde futhi siconnecte ngomoya bantwana bethonga hlanganani neimpande nihlangane namacembe nihlangane neimpande nidibane nabantu futhi abayoyazi imimoya
abakwazi ukuyihlambulula abaphiwe ukuyihlambulula abaphiwe ukuyiphakamisa abaphiwe ukuyihlunga ngiyoqhubeka ngelinye ilanga ngimthintele ejuleni ngoba kuya nalapha esibelethweni somuntu nezifo ukuthi zivela kanjani izifo amen siyoqhubeka ngelinye ilanga mkhulu besicelile ke naseqaleni kwevideo ukuthi utshele abantu indawo etholakala kuyo ngesikhathi abafuna nosizo kule topic bese siyivala okay ngizinze eThekwini mina ngitholakala kwamasha eThekwini egoli eSoweto eZola ngiyatholakala eCape Town angiyazi address yakhona kodwa ngoJune ngizobe ngise Cape Town abantu base Cape Town basondele ngithi nje angibonge kuba bukeli beSolomoya TV phinde futhi niqhubeke nisubscribe ni like ni share futhi ngiyacela abantwana bethonga amen